uphile, uphushe, uphumelele. Kama upastor challenge. Okay. Inamba uyisebenzisa kusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama nakhona uyimember ye-channel. Uma engeyona imember le number ungayisebenzisi kwisicelo. Ngoba most people abayisebenzisa le number bengewona ama-member le balokhu bengifanele ngibuze igama. Uma ufanele engichazele into engayidingi mina. Lokho engiwathapha yabona. So umuntu oyimember uyazi ukuthi mekafona ufona from 9 kuya 5 ntambama. Futhi meka ngifanele uyichaza yena igama abese echaza nje iphupho kuphela. Ile ndlela futhi ngiyabingelela uchaza igama uchaza iphupho akukho okunye usiyosidinga. From Monday to Friday kuphela. Sunday to Sunday. Akhule amen baba. Cela ukubuza kuchazani iphupho umuntu ebhema insango. Amen. Yini insango? Daga. Yini daga iganja. Yini ganja umthunzi wenkukhu. Yini umthunzi wenkukhu? Insango. Yini insango? Ugwaluhlaza. Yini ugwaluhlaza? Steven poison. Yini Steven poison? Iswazi gold. It's up to you. Nako singakusho. Number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha-ke umuntu kungawupha ulubi uma ebhema insango. Ngoba lokhu kungasho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa lo muntu uyayibhema insango. Kepha uyafihla noma uzoyibhema insango kepha uyafihla. Noma uzoyibhema esekwishela wena usuyakhonjiswa wena. NgokaMathewu 10:26 ngakho-ke ningabesabi ngoba kukho okusithekileyo ongekwambulwa nokufihlileyo ongekwaziwa. NgokaLuka 8:17 ngokuba akukho okusithileyo okunyakuhlaluka nokuyisifuba ongayikwaziwa kube sobala. 2. Yenzeka uma uphupha umuntu ube uphawu olubi uma ebhema lensango. Olusho ukuthi kungenzeka lo muntu angase enze inkulumo embi noma inkulumo engeyinhle noma inkulumo engafaka phakathi ulaka, ukuthetha, ama-accusation lathide, ikakhulukazi uma ukuthi kade ephafuza ebhunyisa intuthu isikhathi ebhema. AmaHubo 18:8 kwenyuka intuthu emakhaleni akhe. Kanti uSamuel 2:22:9 kwenyuka umusi emakhaleni akhe. 3. Ngokwesintu uma kwenzeka uphupha umuntu siye sikuthale njengophawu oluhle uma ebhema insango. Ngoba lokho kuye kusho ukuthi kungenzeka lo muntu uyakhonjiswa ukuthi uwembethwe amakhehla adinga lokuthi ayibheme lensango okanye uma eshisa noma-ke ayishise insango uma eshunqisa impepho. Ukuthi kungenzeka itshala ukhonjiswa ukuthi uyayibheme noma-ke kufanele kube into ahlale eyishisa eyishunqisa kanye nempepho noma uma ezoshisa impepho noma kube yona isebenza esikhulwini sempepho. Sibheka ngokwesintu nokusho ngokwesintu yini. Siyabona lesibheka la umuntu ephafuza insango.